Okhulumayo nguSibongile. Kulesi siqephu esilandelayo sobe senza izibonelo zama-probability. Thola i-probability yokuguqula kabili idayisi kule ngxenye eyisithupha kabili ukusukela ku-1 uye ku-6. Masicabange imiphumela esingayithola yonke, futhi sicabange ne-fraction emele idayisi uma liguquka kabili. Masidwebe okuzosisiza ukuthi sithole impendulo. Kudayisi lokuqala sinemiphumela eyisithupha, u-1, 2, 3, 4, 5 kanye no-6. Sizoyibiza ngedayisi lokuqala. Bese kwelesibili nakhona sinemiphumela eyisithupha, u-1, 2, 3, 4, 5, 6. Lena idayisi lesibili. Yonke le nhlobo zemiphumela zizohluka ukusukela kudayisi lokuqala kuye kwelesibili. Manje ngizodweba imigqa kule inombolo le engithe ngazibhala. Ngizodweba imigqa nayo yokuqala, isibili, esithathu, esine, kanjalo kanjalo. Umugqa la unomugqa onempendulo yayo. Ithi ngiqedelele ukuyidweba la. Le bhokisi leli elizomela u4 kanye no2 singabheka i-area. Uma sibheka sinamathuba angu-36 ukuthola imiphumela. Angu-36 amathuba wethu ukuthi sithole imiphumela. Idayisi lokuqala lisinika amathuba angu-6. Ngizohamba ngiyobhala u-36 wami la eceleni ngaphandle ukuthi ngiqhubeke. Lana ngithe idayisi lokuqala lisinika amathuba ayi-6 kanye neyesibili isinika amathuba ayi-6. Bese uma sibuka lama bhokisi wethu angu-36 amabhokisi wethu esinikezwe wona futhi engiwadwebile la. Manje sizobuka imiphumela ezosinika imiphumela esifanele. U1 usebenzisana no1, u2 usebenzisana no2, u3 usebenzisana no3, u4 usebenzisana no4, u5 usebenzisana no5, nakanjalo ku6 usebenzisana no6. Mingakhi imiphumela lana? Ingu-6 imiphumela. Manje sinemiphumela engu-6 yokuthola okubili uma uguqula idayisi kabili. Lana izoba inombolo zemiphumela. La sizothola i-probability la uma ngiguqula kabili. Ngizocala la ngalo-6 lo esinikezwe yona, ngimbhale la. Bese la sino-36 esinikezwe yona futhi. Loku uma ngikwenza ngidivayida ngabo-6 ingxenye nengxenye njengoba ngithole u1
ongaphansi kuka-6. Ngenze isiqiniseko ukuthi sibone yonke imiphumela. Enye indlela yokuthola impendulo ngukuguqula idayisi lokuqala bese elesibili idlala indima enkulu. Kungenzeka isinike umphumela owodwa. Ekugcineni sithole u-1 ongaphansi kuka-2. Lena impendulo eyodwa esebenzelayo kulamadayisi lanka amabili esithe sanikezwa yona. Impendulo yethu esiyitholile la kusinike u-1 ongaphansi kwamathuba awu-6. La singathola okukodwa ngaphansi kwamathuba angu-6. Ngiyathemba ukuthi nibonile.